Hawu, kathi ukhona. Hawu tate, ngikhona. Yikho nje ukuthi ngiyibhorekeleke la. Hayi kungcono-ke uma ukhona. Nomlayezo wakho phela khona into ongiphasise kuwe. Kodwa-ke awusingenanga ngaphakathi khona sokhuluma kahle. Hhayi awungeneke ngizwe ukuthi uza naziphi. Hayi. Hayi, kulungile. Manje zithini-ke? Ithini indaba? Awulinde ngize ngihlale phansi akusujaha nje. Hawu. Usuhlezi-ke phansi-ke. Zithini kwenze njani? Ngiphathiswe ukhona umlayezo uthe ngondlula ngimkhonzelela kuwe. Ungazodlala ngami wena. Exakwe yini ukhona ukuthi sengaze ephathise umkhonzo kimi? Hayi bo angazi-ke nami kodwa nje impela uthe ngondlula ngimkhonzele. Noma ngakukholwa ukuthi uqinisile yini kulokho kodwa by the time umbona next time umtshele ukuthi ugcine ukhonzile uyabo. Yazi mina kukhona engikunothisile nkathi etha ngondlulisa umkhonzo. Iyakuthanda yazi leya ngane. Lapho ngeke uze uqinisekise ke kulokho. Ususho kanje usuwenza ukuthi ngithi ngiyamshela engikugqeme ngepani. Okunye ke nje futhi hayi ukhona akasitha yami. Okay ke wendu. Bengazi ke mina ukuthi ujola ngama type. Awungitsheleke i-type yakho umuntu okanjani? Yabona ke masubuze ama type usuyagagamela nje. Awuphume ke nje lapho. Phuma lapho wakangibona mina ngikubuza ukuthi obani ama type akho. Hayi. Khuzeka. Kahleke wendu. Akakuze ungitshela ukuthi angikhuzeke. Akaze ngikuzele ngisho neyodwa intombazane wena la endaweni ukuthi ujola nayo. Angeke. Kahle kahle ithi into yakho. Wena nje usho ukuthi awunantombi nje la endaweni oyifunayo wena. Angeke phela usumdala manje ufunze ngawe usunomuntu nje wakho othi wena othandana naye. At least ke thola umuntu ozojola naye. Yabona ke wena usuqala nje uphuma emgqeni. Ayikho into ehlanganisa nomjolo wami ukuthi ngiyajola noma ngijoli wena ungena uhlanganaphi wena? Hayibo ufanele ngihlangane angeke sikhathazekile ngawe. Wena usho ukuthi awunamuntu nje ojola naye le endaweni. Hayibo usho ukuthi ugay. Ngeke phela. Yabona ke. Mase mase ungiqhathanisa nezinkokoni uthini manje? Sho ukuthi uyisitabane. Why wena ungafuni ukujola? Hayi uyabona. Ingane iyakufuna wena uthi awuyifuni? Angeke. Usufuna ngivume ngenkani ngoba nakho ucabanga ukuthi wena iyangithanda. Ucabanga ukuthi ngizokuprovela wena ukuthi angikho gay. Ungazongibhedela. Ugay ngempela wena. Futhi lento yakho ngeke isalungiseke ngiyabona. Hayi ungazongibhedela wena. Uyabona yabona indaba yakho nokholi le isizoqala ke iphume esandleni manje futhi awuthi ngikushiye la. Angeke phela uzongishiya. Fanele siyikhulume lento siyiqede. Hayi. Angeke ungafa phela. Uhamba okhuluma nokholi loyo. Hayi bo. Yebo lo. Hayi khona okushaya amanzi ngalo. Wendumisa udlulelani? Hawu, wendumisa uhlale phansi la ngithi ukhuluma nawe. Hawu. Sekwenze njani ke kodwa ma? Kuyikho nje wendumisa umdala ngangamnawo umalokazana. Hawu ma. Ngisemncane ke mina kodwa ukuthi usungazi ukuthi ufuna umlekeleli ozoqhamuka ngegama lami la ekhaya. Hawu, usukhula kangaka Ndumiso usuzowahluma nentshebe. Ngaze ngizwe nokuthiwa khona nje ukufihlile. Azangikhumbuli nje kuthiwa khona intombi yakho la ekhaya. Hawu ma. Kahle kahle mina ngisaba amacala. Ngoba ngalethi umuntu nje la ingekho nentombi engiyivezayo. Ikhona ukuthi kahle kahle angazi izothi yafika ngiyinikeni. Ngizoyinikani ngoba ngingenalutho angisebenzi. Kwala ekhaya ngiyayibona siyayisokolela ma. Hawu Ndumiso, uqala khona phela lapho ukuthi kwenzeka amacala ukuze lokhu umlethe umuntu ekhaya noma singenathi uyokufika ejwayele lokho esinakho esibambe nakho lokho esinakho ukuze ejwayele qaleka khona lapho phela ukuze kwakhe kumuzi. Hayi ngiyakuzwa-ke mama usho kanjalo. Shuthi nami sekumele ngiqaleke manje ngithi ukubhekabheka. Hhayi ngiyathokoza-ke mntanami uma usho kanjalo. Phela ngeke sazi nobutabana mngqongqozi buyayingenela nje ey'nganeni. Hawu, wesinotho awungitshele kahle khona into engayiqondi kahle noNdumiso. Hawu ma usenzeni manje Ndumiso? Ukuthi angimqondi kahle noma sabantombazane noma sengena yileyo miyo emibi yobutabane. Yazi nami ma ngimqondi uNdu. Ngike ngakhuluma naye mina. Yazi khona intombazane eke yangiphasisa umlayezo athi angimkhonzele kuye. Yabo la ntombazane iyamthanda uNdu. Uma ngimtshela ungitshela ukuthi akuyona i-type yakhe. Kanjani? Yena nje akunayo intombazane afuna ukujola naye la endaweni. Uthi akusiyi-type yakhe kanjani? Angazi nami wema ngoba phela ayikho ngisho i-type yakhe ajola naye uma ngathi ujola ngama-type. Akanamuntu ajola naye. Hayi ngeke kuzofanele kube khona into esiyenzayo ngoNdu. Ngeke. Yini? Ngena. Hawu, salela namanje. Abanye bafana bavukile manje baphalapha. Baceda amagceke kuyimanje. Snot. Hayi hayi mungu dadewethu, ungangiqhathanisi nabanye abafana. Nami sengizovuka. Uyabona nawe phandle kunjani? Manje uma uvuka khona uzoya khona nomzolo lokhu ihlalela nje la endlini. Angiyindawo, nawe uyazi ukuthi angizuli nje. Ya, namhlanje impela hlala lapha endlini ungayindawo. Kufanele nje uhlale. Awu, manje lokho ukusho ngalephi ke? Hayi, thula wena uzoyibonela ukuthi wangisho njalo. Hayi. Eyi kuyabanda lezi zinsuku. Oh, lokhu liguqubele nje liyakhemezela. Eyi kuyabanda. Iyodwa nje into engasiza nje ukuthi nje uyilalele kini uphuze itiye. Eyi nami ngifike ekhaya nje sifuna ngiphuze itiye. Wajabula-ke wena. Yazi ekhaya ukho ushukela. Hawu, man. Wagcina ungikhonzile nini Ndu? Ya, ngakukhonzela. Manje awusho-ke, wathi nje mayezwa ukuthi ngikhonzile. Awathi nje ngokutshela ukuthi hhayi utholile umlayezo. Ke noma ngangikholwanga-ke kodwa nje ngamtshela. Hawu bakithi ngiyakuzwa-ke. Manje ngabe ngiyakubuza ukuthi why ngakholwanga. Manje nawe awazi. Hawu oh. Kongathi nje ugaqula ubuso siza wami. Hawu sinotho mfo. Ehe, kanti ungakhuluma ukhululeke nathi phela siyamdinga usqueeze. Notho, into engiyithanda ngaye nje ukuthi nje uhlukile kunabanye abafana. Unomoya ophansi kamnandi futhi ave elungele nje umfana wakini. Ngakujabulela ukuba naye as my boyfriend. Inkinga nje angimazeli muntu. Yazi angazi ngizwe ukuthi ujola nobani. Uthi akasisodwa isitabane. Hey cha shame noma uyawufihla umjolo wakhe. Yazi nathi sike sayikhuluma leyo ndaba nomama. Asimqondi nje. Sikhathazekile nathi ngaye. Asimazeli muntu. Akekho nje umuntu esimaziyo okwakuthiwa ujola naye. Nasekhaya yazi akekho umuntu amletha. Nezinto ezenziwa amajitha akazenzi. Angicabangi kodwa ukuthi ugay. Mhlambe khona into ekhona. Ngoba sekukhona wena, usuzosilelela ke sithole ukuthi usikhathini. Yebo, manje mina ngihlangana phi kule nto yenu? Uyahlangana. Angithi wena uyamthanda. Yilapho ke kungena khona. Nginecebo lokuthi fanele senze njani ukuze sithole lo ndo wakho omthandayo ukuthi usikhathini. Ngiyacabanga ukuthi la ngaphakathi wena uzofanele ungene ngoba ngeke ngikhona ukungena nawe. Angifuni kube ngathi ufike nawe. Awufisi. Cha hamba. Ngeke uzobe nenkinga. Ngena. Hawu. Kanti wena khona? Sawubona Ndu. Sawubona, kunjani? Ngiyaphila njani? Hayi, kuhle ke ma uphila. Ngiyaphila nami. Manje sithini? Ngigezephi sengivakashelwa wena nje? Kanti-ke bengizoku-check-a nje esikoleni. Ngizoku-check-a nokuthi umkhonzo wami wagcina ufile nalelana. Hawu. Kanti wayeqinisile uSinotho uma ethi uyakhonza. Yazi ngayitshela ukuthi uyangixhaphaza-ke mina. Ya, ngangimphathisile umkhonzo. Wena wacabanga ukuthi angimane ngikhonze kuwena? Cha, sekuyikho phela ukuthi ngangingalindele nanokuthi asijwayelene ngaleyo ndlela ukuthi usungaze uphathise umkhonzo. Kwakhona nje ukuthi ufikile la angazi ukuthi kwenzeka ngaliphi ngigqume ngani. Wendu, mina ngibona ngathi wena owangigqumela. Hawu, yini manje? Mina ngihlezi ngiyiphathisa imikhonzo, kodwa ngibuza lona engigcine ngawo ngoba iwona engisawukhumbula. Ngibonge ukukhombisa ukubaluleka cause awukwazi ukuphathisa umkhonzo kumina ngingabalulekile kuwena yabo. Kahle kahle Ndu, wena kade wabaluleka kumina awuqali nje manje. Bengingakwazi-ke lokho mina. Cha kusho inkosi impela. Kahle kahle mina Ndumiso ngiyakuthanda. Uyabona nje lo mkhonzo engihlala ngikuphathisela yona. Bengitshela ukuthi ngizothola attention yakho, kodwa ngiyabona ukuthi awunginakile. Sengibona ukuthi ngcono ngize ngifikile mina la. Hawu. Sifike kanjani-ke futhi kuleli lokungithanda? Indlela engikuthanda ngayo, ngisho i-goalkeeper ye-Sundowns ngingakwazi ukuvimba ama-feelings enginawo for wena. Bengingalindeleke ukuzwa lokho ongitshela khona njengamanje. Kodwa-ke anginayo futhi impendulo eqondile mayelana nale nkulumo yakho oqeda ukungitshela yona. Ndu. Ya. Mina njengamanje sengibona ngithandana nawe indoda yami wena. Cool. Kahle kahle angiqondile ukukuphula inhliziyo noma ukukudelela. Ngeke ngikwazi ukuthandana nawe. Okungcono nje singaba ngabangani.